Kodwa namanje abantu abayiboni indaba babamkhulu. Basathi ingane ayigundwa amakhanda ezikoleni. Ukukhulwa kwethu Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu ungilekelela inkosi zinibusise. Njengoba sihlangene lapha sizofakaza ngokuzalwa kobuNazaretha noma ukuhlupheka kaShembe mhla ebumba leli bandla. Siphinde futhi sibonge into asenzela yona. Ezinye izinto bayazenza abantu ziyaphela kodwa lokhu kwaShembe akupheli. Amen. Amen. Kuhlupha noma abantu kuhlula noma abantu sebezenzisa. Ubaba mkhulu wahlupheka kakhulu akha leli bandla. Kwezinye indawo wayeshawa. Kwezinye indawo kuthiwa wayeqatshwa ngisho nangamageja. Asiyibambe into yethu siqinise kuyona. Akekho umuntu oyaba nesibindi esinjengesikababamkhulu. Bangakatshwa ngegeja. Uphinde uvuke lapho. Uphinde uqale phansi leyo nto. Wayehlula ngisho abelungu. Nabo abantu abamnyama babehlangana nabelungu. Bambizele imihlangano. Kuthiwa ngelinye wawabizela umhlangano iy'nkonzo ey'thize. Wasefika-ke babamkhulu. Base beliqala-ke udaba, wasethi babamkhulu ningakaliqali nje udaba, kwakhona isishosha lapho. Ningakaqali nje ukukhuluma, mangabe phakathi kwenu ekhona othunywe uNkulunkulu, asiwumiseli wamuntu. Hambe. Thiwa kabanga khona wayekwazi ukuthandaza kwasezulwini ukusumisa ishosha wase ubaba mkhulu emthandazela lo muntu. Wathi mayeqeda umthandazela lo muntu wasukuma wahamba lo muntu. Kodwa namanje abantu abayiboni indaba babamkhulu. Basathi ingane ayigundwa amakhanda ezikoleni. Ubabamkhulu mangibabala umkhulu ilanga umkhulu inyanga yezulu bakuthi ngo ngomlomo abangathethi amanga labo. Ukuhlola ukukholwa kwethu ukuthi kungakanani. Uthe ngesinye isikhathi ubaba mkhulu efudumele, kanti nomfundisi wakhe umngoma naye uyagula, gula kakhulu. Wasezama ubaba mkhulu uyohlola ukukholwa kwamngoma, ngoba ngendlela esegula ngayo kusengahamba noma yinini. Amazwi kwababamkhulu kumngoma athi ngoma seyiphelile izinsuku zethu emhlabeni. Wathuka umngoma, wahlala ngezinqa. Wathi asambe mngoma siye la besisebenzela khona, asiqinise ukukholwa kwethu kulobuNazaretha. Amen. Amen. Nanamhlanje abakamngoma basafika bemcelela intethelelo, ngoba ubaba mkhulu wayeseyakhile indlu yakhe enhle ekhazimulayo, ngoba waphikisa ize lingaphikiswa. Nathi siyamcelela nje umngoma, ngoba phela wayegqoka ingubo emhlophe, ukuthi uNkulunkulu azamkhumbule. Nkosi ibusise senikuzwile.